Sanibona, namhlanje sizobheka ukuthi siwashintsha kanjani-ke ama-games lawa esesiwathengele iy'ngane bese abancane aka-kindergarten or asema-preschool nasema-play school afundisa ukubala kusuka ku-1 kuya ku-10. Namhlanje sizobheka uspin a number, igame leya esiza abantwana abakwazi ukubala from 1 to 10. Kodwa-ke manje usemdala-ke phela ugeli sesifuna ukuthi senze igame lena ukuze singayilahli phela noma siphise ngayo noma sithengise, siyenze ukuthi ikwazi ukulungela yena-ke. So leya game leya uspin a number. Njengoba nibona-ke ziningi iy'ndlela zokubala kodwa iy'namba kabala agcine kuzo usuka ku-1 kuya ku-10. Inhle kakhulu leya game, iyakwazi ukusiza ingane ukuthi zikwazi ukubamba iy'namba, ziyibone, zirecognize, ziyikhumbule. Futhi kuleya game-ke indlela oyidlala ngayo-ke ihlukahlukene-ke. Uyakwazi ukuthi uspine ebhodini lela ingane ibize inamba, bese nigcwalisa-ke khona nezinto ey'ncane ezama-cards ukuthi ingane izobiza inamba iqede. Fanele ulaleke kahle-ke, niyahleka futhi ngesikhathi nidlala le game. Inhle kakhulu le game, iyafundisa. Ngiyayincoma kakhulu, ikwazile ukusiza umntwana ukuthi afunde ukubala usuke 1 kuya ku-10. Kodwa manje kusebhorekile-ke phela, usefuna ukuthi usedinga enye i-challenge. Usena 7 ufunda grade 1. Njengoba kuyi-lockdown-ke ngibheke ukuthi hawu singayishintsha kanjani le game, then ngabona ukuthi singayenza ngokuthi sisebenzise i-whiteboard marker ukushintsha iy'namba lezi asizenze ezethu esiyifunayo, noma ngabe yiphi inamba ucabanga ukuthi uyadinga ukuyenza. So i-whiteboard marker sebenzisa yona ngoba uyakwazi ukuphinda uyicime inamba leyo ukuze uzokwenza iy'namba ey'ningi-ke nje. Isibonelo nasiya, okay, senze u-21 kuleya namba, ukushintsha ku-1 si-ede u-1. Kodwa-ke into enginothisile ukuthi le whiteboard marker engiyisebenzisayo i-tip yakhona ayicijile kakhulu, so kungasiza ukuthi ube ne-tip e-fine. So ku-6 lo uyangenza u-16, okuyinamba vele ey'fundwayo ko-grade 1 manje. Saphinde sashintsha laphaya ezinye iy'namba ngokubhala ngayo ke-whiteboard marker leya ukuze senze iy'namba phela zibe challenging futhi zibe sesigabeni sengane. Okay, u-5 esame safaka omunye u-5 kwaba u-55, kanjalo kanjalo. Okay, naziya-ke iy'namba sesiqedile-ke ukuzenza zonke-ke, so usezombuza kugel iy'namba-ke. Yes. That's it. 4. Oh. 10. 78. Spin. We're not supposed to spin there first. Wait. Okay. 61. 61? 60. Yes. 60. 55. 12. 12? Look again. Bhekisisa kahle ma. 20. 12. 12. I don't think I will write it loco. Pinduzam. 21. 21. Okay. 11. You finished my. Ngizamile ukucima-ke ngedaste eyomile, acime udinga ithawula nje elimanzana nje elidempu. So siyacela ukuthi usubscribe, uphinde uthande le video, uyishare futhi ukuze nabanye abantu bezofunda. Kanti lama games futhi uyakwazi ukuzenzela wona nje, uyibhalele phansi njengoba kubonisiwe ukuthi nje le thina sayithenga ishipile hospital shop ukuze sikwazi ukuthi siyisebenzise. Kodwa kwakudala ngaleso sikhathi bese sikhohlwe nanokukhohlwa yona. Uyakwazi ukuthi uyenze i-version yakho ekhaya, uzenzele, uyibhalele iy'namba, ubeke noma ngabe ama-tips noma ngabe yini engakwazi ukuthi
iphinde ibe engazi ukuthi ile game. Siyabonga kakhulu.